usuka luqale ngoba sekuvela ilanga kodwa usuku lithi uthi kuqala kuthiwa 1 minute past 12 usuku seluqalile noma kungathi ilanga lingakaveli kodwa usuku seluqalile. Hallelujah. Now ilanga is gonna catch up. Ikhona bazalwane. Hallelujah. Ama-opportunities gonna catch up. Kodwa into engizoyenza ngizoqala ngi-add value kimi namanje. Hallelujah. Ukuze noma sekuqala kuvele i-opportunity ikuvelele so-value yakho iphakamisiwe. Jesus. Awuzuvela suzophonsa induku ungaqalanga wayiphonsa ungekho muntu. Ikhona kodwa bazalwane. Hallelujah. iBhayibheli lithi noDavida akaqalanga walwa noGoliath kodwa waqala walwa nengonyama. Bengekho abantu. Hallelujah. Ikhona kodwa bangcwele. Jesus. In other words, we prepare before time. Awazi opportunities ovela nini. Awazi zolethwa ubani. Kodwa you start preparing. Ingekaveli. Jesus. Hallelujah. Ikhona kodwa bazalwane. Angani lo ithe ufuna ukuqalile. Kusho yona lo. Awuzufuna ungakaqali. Jesus. Ikhona kodwa bangcwele. Hallelujah. Ikhona kodwa bangcwele. Jesus. Awuzuqala ngokukhuluma auditorium amakhulu. Kodwa uqala uyipreparation manje. Uyi-enjoy i-process. Jesus. Uyilethe isemboni namandla. Noma baphakamile, noma baphakamanga. Kodwa uyilethe njalo.